Sefu. Akenze yolayi. Khamba kodwa. Le muntu lo phela ngifuna. Ngifuna mali. Le lokho. Bondani. Sayivakashela impisi zami la. Yazi ikhuphuka zithi 36 manje zingena nje. Bondani. Hamba. Zithi 36 phezulu mzali. Ngiyacela mzali le phezulu. Oh. Ziyakhuphuka phela manje zithi 106 awubuka. Ikade zingibhekile. Na. Uyibona? Zithi 179 205. Na, wala. Live. Oh, live. Uyena live phela lo. Impisi phela sezafunda icontrol yonke into. O live yizo ziyanyanyisa. Umlazi. Uyibona? Zithi bani? Ziyanyanyisa. Zingigadi. Hey madoda. Awungena. Ngicabanga manje sizokuma manje. Offside madoda. Nespace 500. Oye mama nazi thini la ziyakhuluma la. Awuyibuka la mfashini nina niyafunda ni Mr. Paris. Live manje. Kuyidakiwe impisi yala yabana. Uyathanda. Nento kuyidakiwe impisi yala. Asikho impisi. Awuziyanayo impisi. Ubheka kanjani? Zithi Impisi yethu madoda. Paris yakho bodi. Mana khona uthi impisi yini ngayenzi event ya ngoba inkulu ezweni. Ingani impisi imani inkulu ezweni yini ngayenzi event yayo. Yazi ukuthi lento leyo ona bafo. Ngiyithi ngizobatshena abantu. Mina isizathu senza ukuthi ngayenzi event sincane. Uyabona lapha kona no MM lapha labantu abasayina imali. Kuthi abantu abadla izinqa zamadoda lapha. Manje manje awucabanga nje ndoda kuthiwa ngihlela event kumele ibe kusasa. Umuntu ofana sign lapha ngabe u-attend card ngabini ofana sign lapha ofana sign ukuze kuphume imali kuze kuphume imillion i-event ipass. Uthi ayazi nomfana inkinga yakhe yodwa awudonosi. Lalela yini manje uthini manje Tony ezokuthi besokuthi esithi yekuse sibonana la emhlanga. Mlalela ukopho lweni ngiyalazi. Ngeke nisidle sonke emadoda. Ngeke nisidle sonke emadoda. Awu ngabe ngidayise ngeyimpisi. Akawusidayisile bodi akawusidayisile. Ngibe nomuntu enginemfihlo ngaye naye unemfihlo ngawe. Ayisho umfoka molo. Uthi hey lo muntu unemfihlo nami nemfihlo naye. Hey. Manje ke lalela lento ke yenza ukuthi ngingawenza ama event. Ngoba ngikwazi ngathi ngigadiyo amabhinqa wafu azwani namanga. Ayazwana namanga. Awufuna manga. Ayilutho. Event ikuthiwa ikusasa. Sekuthiwa ke manje ke abantu besound bafuna imali yabo. Ama artist athi asegola athi ngeke ehle ayestrike afuna imali yawo. Lo muntu ofana sayine kuze kuphume imali. Udwoza la ufuna ukulengisa ugodo lwami lapha ne-hostess band. Ngikaphu okuzoza hey kodwani bafana yenza into so. Kodwani. Ayifusekani ngempela ke manje. Yensinde sakho. Semdletsheni la ngomhla ka6. Ayiphelele impisi. Ayiphelele impisi lapha emdletsheni. Zizolaya impisi. Ayizolaya impisi. Impisi ngoba impisi zifa nezilazo. Hawu zifa nezigazi impisi lokho zobe izolaya phansi emdletsheni lokho zabe impisi. Ayikhale kuzoyithi. Zwashiya makani. Ayazoshiya makani futhi Zwashiya makani izodlala. Ayizophatha zona isitela ayikudala. Iconvoy iyafifa. Konakele. Isitela konakele emdletsheni. uMM kuthiwa angize building emdletsheni akwenziwa lokho. Hey. Mana. Ngqe ilokuzana i-message kimi.
i-host. woza ku 3:45 ngizoqhaqha lokuzana ngizoqhaqha ziphasa event yami eKwetani Bafana lensidle sonke abafana lo muntu nemfihlo nami nemfihlo hayi Kwetani Bafana imfihlo ngicina le ngomhla ka6 bafethu ngomgqibelo bafethu ngicela imphelele lapha emdletsheni yabona ekseni ngo8 soqala sibe neconvoy iconvoy sishaya nge-double cab kuphela noma ingaba khona single cab as long kuyiveni nje as long kuyiveni kuphela bese uma ukuthi akulona iveni kube yifortune bafethu ngoba kusemakhaya lapha sishaya ngenqovunqovu lapha ngama 4x4 bafowethu ngama 2.8 ama 2.8 3 liter uphatha iveni nje nonogwaja bebe khona amasuzu lawa siyamukela lawa abe khona nogwaja yini nogwaja manje la masuzu la amasha la babiza ngonogwaja IJC Jack imama Jack leka ngizwe bafowethu ama 4x4 lapha yana phathe nje ama 4x4 sine convoy ezobe ihamba iyongena emdletsheni ngifuna ukuthi ithi iphume ehluhluwe ipoint sehluhluwe ilembe libe ngena emdletsheni ngoba izobe iholwa yilembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha umshofu enkani kwaba nenkani indlaba ephika abambathi sebesolwa amadevana umfo ophosa kwenyathi ukushishiliza khona enye impisi kuyangifonela lapha yangikhulumisa nomfana wayo kuthiwa uphosa kwenyathi igama lakhe ngithi mfana ubani igama lakho ukuthi nguphosa kwenyathi baba ya bafowethu yilokho nje kuphela ngomgqibelo bafowethu amabomba lapha emdletsheni inkomo siyihlaba ngolesihlanu onakele kakhulu bafowethu yabo ayiphelele kuseni ehluhluwe lehlangene akunaso isiqiniseko segiraffe ukuthi i-giraffe ukuthi siyenze njani bafana siyenze njani siyimarinate neni giraffe benasi isiqiwi lapha ezansi uma isiqiwe khona senze something nanokuthi soqwashisa abantu ngendaba zokuzingela nani babe khona odlubheke lapha qwashisa abantu ngendaba zokuzingela ukuthi ukuzingela budedengu uzodliwa ibhubesi usende umseka nelokuzana mana isiqiwi singabaxhasi ngoba nesiqiwi ngakithi kufanele sinikele ngendlula mithi ebese ke sihlaba indlula mithi bese siqwashisa abazingeli ukuthi mawuzingela bume ungagcina uzodliwa ibhubesi ibhusende likuluma izinqa manje ke bafowethu ke into enjalo nje bafowethu yabona nama-sponsors ngizwa introduce kusasa abaculi lineup yabaculi ngizointroduce kusasa iconvoy ikhona neconvoy ngizoyiposta late kusasa lapha emdletsheni kulukhulu Paris sihlukanisa unyaka song of the year ngikho ngahle ukucabanga nalo nyaka futhi sokubuya kanjalo sashila mfethu unyaka uzohlona ephela sashila ezola ngempela ngifuna abantu beze beqonde lokuthi impisi inomhlaba iphile emhlabeni wayo uyabona impisi ayicontrolwa umuntu uyabona impisi ayina brown envelope impisi ayibiyeleki phela impisi lalela futhi impisi into engamanejwa into evelisa le chain abadlwane bephile kwakho wona kuzala impisi into evelisa labadlwane bawu10 bephile kwakho ungayimanage ithini lento ngoba nasiqiniso soyiphika bethi hayi asinazi impisi ayifika nathi impisi impisi iphethe impisi khona lokho sana kuyangena icala la kwathiwa impisi zidla imbuzi zabantu phaphasi ayidla zabantu phakathi lamabhuni aonisiqiwi la abuza uzithwana nabuza umhlangano yazo wena mkhanga ngoba la thwana abiza umhlangano athi impisi lapha nakho iqedwe imfuyo yethu thiwa kwathi amabhuni angazi kwamabhuni ukuthi kuziphiza mara ngoba kwathi bhunu hayi bese ngakalahlekelwa ke impisi la esiqiwini sethu Ayinokhuluma ngempisi nje thaqoqana impisi le ngaphandle othi hey
hayi bese ngalahlekelwa impisi zedisappearance yagcina sebethina abantu bagcina sebethi abantu ayi ngone siverse ogawula amahlathi straight kabeki impisi la bayizefuna kanjani lento Hayi, so 6. ungathi impisi zohlezi khona Izolezi. zohlezi idliwa nembuzi zabantu Ukuthi ihlukelene. Akhona zidliwa nentombi zabantu izinto khona ilanyi hotel. Bawungeke understand impisi manje uthi ngawusaphindwa hayi understand impisi ukuphindwa understand impisi impisi wazi ukusika inhliziyo yomuntu ingene phakathi ihlala bese iyathuma iziyathuma ufica inhliziyo nje kanti impisi aphakathi inhliziyweni zabantu Izempisi. ungqondongqondo iyaphetha impisi kodwa impisi ungqondongqondo enganqena ukungena esibayeni ifisha izodi idle wani ithi mayikhala lapha eqeleni lamadoda aphume nomkhonto ethe uyihlasela impisi kanti dukisa umkhonto lesikhathi amadoda ephuma nomkhonto ethe uyihlasela ihlabe ngejubana iyoqhaqha imbuzi sibayeni sendoda Isikhalile ngapha. sekhalile ayadede ayi akunjalo umhla ka6 ayi unjalo abafundi ngomhla ka6 zonke impisi ayiphelele zonke impisi ayiphelele bafana bakithi umhlaba siwuphetheke impela manje uyabona siwuphethe ngalento okopho nje Hayi ukwawo. siwuphethe ngengqondo hayi okopho nje Bahleli lapha nje eindaweni. ubani lo wathi ngubani manje uthini uncosheni yini umcosheni nonjakazi ivoice yakho bonde uthi uvoicemail wakho bhuti kwazi mina lokho kwazi mina awuthi mbona siyakuthanda eThekwini haba nami ngiyanthanda ndoba usiyabona ubuka mnandi nguwe owahlukanisa unyaka ubani song of the year ubani ophikile ubani ophikile noma ufuna ukungishiqeka ikani khona la online ufuna ukungishiqeka ikani khona la online funa Sidla amanzi azolamula. yazi akusipisi bana impisi ayimpisi iphetha ngempela impisi yazi impisi zalokho ezingibela sithi vota qhawe zivotele qhawe awukhiphe noma u50,000 uvote qhawe kanjani lalela ziyakuhlohla zifuna ungishaya ayikho lento zora zithi vota qhawe zivotele na abanike qha usuyivotele iphinde ushawa ngekani bro ma Sifotela. yazi zithi impisi vota qhawe zivotele nawe wena zisho kimi awukhankasi kanti zifuna ungigatshele zingicuphile zifuna ukuthi mase kuyivotele bese maqhathwa 10 9 8 7 impisi ithimselile bala impisi ithimselile ikani ifuna ukunemba Bana impisi ezenyanyisa yezwa bana Man, isiphile. yes lithi ba 10 5 2 3 1 ithimsele ikani ifuna ukunemba phela lalela nje ukunemba thina sakho njani ithimsele ikani ifuna ukunemba Isikhalile. Man, uthini kanti lapho uthi sakubona uthi umselikani la. ito ngithatha ongkhaya ongithatha ithini wathi uthi nange thimsele ikani yasabe nange thimsele ikani Baphatha bakale impisi zami zathi yini impisi ithimsele imbawote abana ayithi ithimsele imbawote indemshayi. ayi atete
Zidla amanzi anolamula ipisi lapha ayolokuzana zidla amanzi anolamula. Hayi zidla kahle. Ayiludla ubabazi idla umbungu. Silekelele lapha kwethu. Ngamanzi anolamula. Hey papa yini wempisi man hey. Hayi Papa yini? Akunjalo wepisi. Awunjalo wepisi. Nontshathu uzobe khona. Zokhuzikana lapha emdletsheni. Umthathu. Ngifuna impisi. Ikani lapha ku dustbin. Alikho ikani lesitele lapha stage. Sizwana wempisi. Emdletsheni lapha. Umfana uqatha usambu lapha emdletsheni akudlalo lapha. Kodwa ikana liphathe. Cha ngindazi indaba namakana azimpisi. Kodwa ikana lingena stage. Ngene stage, akujikijele stage ikana. Zangilinda kwaze kwasa laphana. Zangilinda mase kwaze kwasa laphana zithi ngimfunani kimi, ngifuna nginenzeleni. Zithi celani. Paris uthi ngicela ukuthi umuntu unyanga phaphela. Ngoba ngihlukanisa kanje unyaka nje zithi ngazi zithini lento yazo yabona. Sithi wo winile. Zithi winile yabona. Zizothi Kanti kufote manje. usafota. Ngizofasa Sakwenza. Ngwehlulile usathane wempisi. Zithi ngiyivotele ngazehlula impisi. Ngabulahlelwe imali. Ngabe ngisinde ekani, ngabe ngiblock. Ngabe broke manje. Abafowethu dubukele lapha emdletsheni. Ngicela abafowethu ukuthi niphume enkalo zonke abafowethu lapha eThekwini, Johannesburg, Inquthu, Msinga, impisi. Futhi impisi ezayiswenkayo fanelane ilandelane. Ngizoyivaluation kakhulu bafowethu ngoba phela impisi mawukuthi zigqoke kahle zizemdletsheni. Zinto enkulu igolide mawuswenkile emdletsheni. Ngizoyitholela nje ithendelazi kufanele kodwa nifanele nihlale nazo ekhaya. Nibe kuze niqaphela ngoba ziyabheda. Maze ngizahlala ama VIP ziphula itulo, zilahla ipuni, iphulo. Jingomese. Ithayitwa nje nami ngimpisi ngiyazi lempilo eziphilayo. Impisi ayincane ukuthi ithi ifunde esikoleni. Impisi ayincane ukuthi ithi ifunde esikoleni ibe yazathi lesikole lesi ifunda khona. Ivele zonye endleleni. La izohamba khona. Izonye egate lesikole. Bana impisi nayo into enyana enyanyisayo yabo. Enyanyisayo ivele isikole ishaya inkomo izwe lapha isithi wathi nginyela. Ngakusasa ukuthi kuhamba yona futhi la. Yona ayi leli gate ngena yona futhi Zoyibiza. inje endleleni. Iziphi zonke but impisa idile zonke. Ayeyeke.